Sumba, yeah, Sumba, yeah. Uma ulitalo kuthanda wena samba sami Ithi uma ulitalo Hey, pick up a lapona nyoni. Yes, shit man, kick man. Man, yaza la mfuni mali, bani chothi kuyaza la kusenisa amahleza la. Awusikwanele madoda pick ibhaka ama slides. Wasewadownloadile, akakawafundi. Nosewafundile, akakawezwa. Nosewazwile, uzinto engekho shit man. Ngiyakwazi. Ngiyakwazi ngaze lapha. Awuthi shit man. Hey, shit man, musunga nhlimo. Umkhebo na TikTok. Ngiyakufana lapha manje ayibo ngifena ko enkulu yona kodwa amavidiyo amka onke khona amavidiyo la ngisanduka khipha khona lawa mashi awake ngiyawazi imali cash hey sithi mana kuzodala letha yonke man letha ubuza khapha Inhliziyo yami baby Ithi uma ulitalo kuthanda wena samba sami Ithi uma ulitalo Is this phone? Is this phone? Is this a phone? Is this a phone? Hayibo. Engathi ngiyakwazi. Awukho ku TikTok wena? Hayibo. Hayi, akwena lo othi uzoyeka insangu wakhe indle enkulu. Nesifiso la sokuthi ngiyeke insangu. Nangaba sengiyeke insangu, ngakhe u2 room. Onamakamera awu7. Hayibo. Wena, ngiyasho ukuthi ngiyalizwa leli. Isifiso sami ukuyeka insangu. Bese ngakuthi onamakamera awu5. Bayeke insangu. Bayakhe indle enkulu. U2 room abanamakamera awu5. Bethu ngicela ukushoda nawe yazi ngabatshena abantu ngasekhaya ukuthi uhlala endaweni bangiphikisa. Hawu. Beso. Futhi ngiyajona ukuba. How phone? This phone. Iseko yami le phone. Iseko yami hamba. Inhliziyo yami baby I always want you next to me Njengospotseni neweed I wanna see you better ngenze show awulala ungazili impilo yami ngaphandle kwakho